egameni lenkosi. Hallelujah. Amen. Glory be unto the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Uyaphila uJesu bazalwane. Hallelujah. Siyabingelela kunina, sibonga ukuphumelela kwenu. Cela nje uyishaye izandla ngokubakhona. Kubazalwane abasibukela live ku Facebook, siyabulisa ukubona ngeligama lenkosi. Hallelujah. Abazalwane abalalela ababukela amavidiyo ethu ku YouTube, siyabulisa ukubona. Hallelujah. Namhlanje kuseni bazalwane khona umuntu umfowethu uthi nje makangena lapha ku YouTube uyasibona. Hallelujah. So we really appreciate ukubukela. Hallelujah. I believe umuntu uthatha isikhathi sakhe akubheke. Hallelujah. Fanele ukuthi ubese kuba khona into ayitholana. Hallelujah. So we thank the Lord ukuthi siyakhona ukuma bazalwane. Hallelujah. Akona ukuthi siyazi, akona ukuthi singcono, but kikamuhawu. Hallelujah. Nothing but the grace of God bazalwane. Hallelujah. Ngishumayela isikhashana ke mina. iBhayibheli ngalendlela ngayo ungalifunda from cover to cover, wazi ukuthi la likhuluma ngani, la likhuluma ngani. Mara mabathi awukhiphe intshumayelo vele nje lenzima, ivele ingaphumi. Hallelujah. But the Lord uye osipha amandla each and every Sunday. Ake nalalela intshumayelo kaBishop Noel Jones akhuluma nabafundisi athi isikhathi esinzima kwenceku ukuthi ushaye iSaturday ntambama uzucabanga ulolala kube ukuthi kusasa uyashumayela, yet message yakusasa ayikho. So we thank the Lord for being faithful unto us. Hallelujah. Siqalile January abathi namhlanje inkosi solo ithembekile. Siyabingelela nakubazalwana abalalela ama-audio ethu, whether be it lawo WhatsApp or lawo kuma-podcast ngeligama lenkosi. Hallelujah. Ngiphethe isimemezelo namhlanje bazalwana. I have a declaration engizoyenza. Umyalezo wami namhlanje uthi God's Spirit, umoya kaNkulunkulu. Hallelujah. God's Spirit, umoya kaNkulunkulu. Sifunda emabhayibhelini ethu incwadi Luke chapter 4 verses 18 and verse 19. Hallelujah. Ephethe bazalwane enze njalo. Luke 4 verse 18. Yes. The Spirit of the Lord is with me. He has anointed me to tell the good news to the poor. He has sent me to announce forgiveness to the prisoners of sin and the restoring of sight to the blind, to forgive those who have been shattered by sin. 19. To announce the year of the Lord's favor. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu sisi. Amen bazalwane. Sicela sivalele amehlo umzalwane oyedwa asikhulekele. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Amen.
When you read the Bible, uvela uNkulunkulu, uvela izikhulu zintathu. That is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. From Genesis indaba injalo. Hallelujah. Amen. Now, uma ufunda iBhayibheli lithi from Genesis uNkulunkulu ubehla azodibana nomuntu ensimini yase-Eden, the Garden of Eden. But lithi iBhayibheli lapha eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, then his spirit was hovering. So his spirit was already there. Glory be unto Jesus. Amen. Now, uma uJesu ezohamba, ukhumbule uTestament elidala ukhona uJesu uyakuya iBhayibheli liyamveza, because the Old Testament bazalwane it is Christ hidden. Hallelujah. Then the New Testament, it is Christ exposed. Nokuyavezo. Uma umufunda iTestament elidala uyathola ukuthi umulandelela uyavela uKristu, but akaveli ngokusobala, ngoba lithi iBhayibheli uma laba bachazayo uma bemchaza encwadini kaGenesis bathi he is the breath of life. Glory be unto Jesus. Now uqhubeka ukufunda abaprofeti bayamveza ukuthi uKristu ngubani kanjalo kuze kufike kuTestament elisha la uJohn athi khona eqaleni wayekhona ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi ekuNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli kuthe ngokuhamba kwesikhathi maqeda ulizwi wamanifesta, wambatha amathambo, waba umuntu waphila phakathi kwethu, meaning it was Christ sekabonakala. uKristu esebonakala bese athi yena ngowakho umlomo fanele ukuthi ngahambe ngiye kuBaba, yet when I leave and go to the Father, nake ngifuna ukuba nikwazi niqonde ukuthi angizukunishiya nodwa, but I am leaving you with the Comforter. The Comforter ubani? Umuntu, umoya oyingcwele. So umoya oyingcwele uyena ozohlala nani, anifundise konke, anibonise konke, ukuze ninazi ukuthi God is still here. Hallelujah. Now, this is just an introduction yami. Amen bazalwane. Before ngizongena kulesibenezelo sami ngisiphethe. Now, umoya oyingcwele is a person, ngoba uma uNkulunkulu ehlanganyela umhlangano noma ebamba meeting, lithi iBhayibheli wakhuluma wathi senze umuntu ngomfanekiso wethu maqeda asifuse. Glory be unto Jesus. The Spirit was there. The Holy Spirit, umuntu moyengcwele ubekade khona throughout Scripture. Hallelujah. Ngelinye ilanga even uSawule ehamba ezama ukuthi ayobulala uDavide, lithi iBhayibheli wathumela amasosha amabutho akhe. Uma ewathumela wafika lapho, ngoba kuvicinity noma endaweni leyo bekade kugcwele umoya wabaprofeti, bafika khona baprofeta. Wathumela ibutho lesibili, lafika khona la profeta. Wathumela lesithathu, lafika khona la profeta. Na wabona ukuthi labantu abayenzi lento abathumelelayo, lithi iBhayibheli wayela nayo mathupha bese wafika khona waprofeti. Why? Because the Spirit of the Lord was there. Hallelujah. Umuntu, umoya oyingcwele. Hallelujah. Siyamdinga ibazalwane umoya oyingcwele, ngoba ngaphandle kwakhe singenze lutho. Now, you know, empilweni uthi lapha obhala encwadini yabaseRoma kumele ukuthi umuntu akholwe. Now, ukholwa njani engazwanga?
akholwanga fanele ukuthi akholwe ngoba sekhona akuzwile. Now akwenzeki ezwe kungekho oshumayelile, fanele ukuthi kube khona ozomshumayeza. Once uma eseshumayeziwe and then bese uyalalela maqeda bese uyakholwa, but akwenzeki kube khona oshumayelayo unless uthunyiwe. Glory be unto Jesus. Hallelujah. Amen. Lasifunda khona lithi izwi lenkosi uJesu ufika esinagogeni. Umefika esinagogeni bamnikeza umqulu, bamnikeza a scroll. Now bekuvamisile during those times that uma behlanganyele they would read the scroll lapho kukhona the word of God. Mabemnikeza a scroll, namhlanje kuba khona ushintsho ngoba ulanda noma ufunda indaba kaIsaya. Uma eqala efunda le ndaba uthi umoya wenkosi uphezu kwakhe. Then immediately amehlaba yaqala asembona ngenye indlela ukuthi akamani nje ashumayele lo muntu, akamani nje afunda, akamani nje akhulume, kusho ukuthi kuba nalento ethi hayi man ngathi uye lo uIsaya abekade akhuluma ngaye lapha encwadini ka61, ngoba la uJesu afunda khona ishiwo umprofeti uIsaya wathi umoya wenkosi uphezu kwami. Glory be unto Jesus. Uthi uJesu ngokuba inkosi ingcobile ukuba ngishumayele ivangeli, shumayela ivangeli kwabampofu. Glory be unto Jesus. Now namhlanje bazalwane ngizoletha isimemezelo, namhlanje ngizoletha i-declaration. Now kwenzeke uma sithola sisesonweni ukuthi isono senza ukuba sibe phuwa sibe mpofu. Now uma thina sikhula bazalwane sizalelwa khona phakathi kwesono, uma sizalelwa esonweni it is that very sin that makes us to be poor. But uKristu efika empilweni yomzalwane uze uzosusa ipoverty. Ayikwazi ukuhlala ipoverty ngoba lithi iBhayibheli wahlupheka yena ukuze thina siqebe. In other words, wakhetha ukuthi ashiye adele ubukhazikhazi basezulwini, ashiye ingcebo yonke ukuze azombatha ukuhlupheka kwethu. So thina we are no longer poor, but sesikhabile. We have migrated from poverty to riches. I know I'm rich when you are with me. Do not choose ukuhlala endaweni ekwenza ukuba ube poor. Do not. What is being poor, bazalwane? Ukuba poor, it is lack. Ungabi nakho. Hallelujah. What is to be rich? To be rich ukuba nakho. Glory be unto Jesus. Kunezimo that you need to refuse ukuze leso simo siguquke. Unless you refuse, leso simo ngesize siguquke, leso simo siyoku sihlele. Ngobani? Ngoba wena ubizwa ngendlalifa yezulu. Wena fanele ukuthi migrate from endaweni yongabi nako to a place of heaven. Uthi Jesu
umoya wenkosi phezu kwami ingcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabaphofu. Most of the time what changes the situation yakho, what changes us is ukuthi izinto that you declare. Hence ngithi wena namhlanje I am bringing a declaration ukuthi mina I am no longer poor. Mina ngiqedile ngoba uKristu ukhona ukimi. Angikwazi ukuhlala endaweni engenza ngibonakale ngazuthi anginabo. I am migrating to a place la uKristu anako konke, la uKristu abonelela konke, ngoba ukuza kwakhe ukuze ngibe nabo maqeda bese kuyachichila, uze azoletha iabundance empilweni yami. Glory unto Jesus. Hallelujah. Inkosi ingithumele ukuba ngizoshumayela ivangeli. Ngizokhuluma nabaphofu. Inkosi ingithumele ukuba ngizomemezela ukukhululwa kwabathujiweyo. Understand-ke ukuthi isono uma sikhona masifika bazalwane senza ukuba umuntu athumbeke abe bound. Ziningi izinto that come and bind us, sihluleke ukuphuma singazi ukuthi siyophuma kanjani. But ukuba khona kwaKristu uza ukuze azomemezela ukukhululwa, uza ekutheni kulawo maketha, kulawo makhamandela eminyaka akubambile awakwazi ukuqhubeka akubambe. You become set free, you become loose. Why? Because uKristu ukhona. Hallelujah. Ngizela namhlanje ngizomemezela ukukhululwa kwabathujiweyo. Noma into ibamba isikhathi esingakanani, noma into ibamba iminyaka engakanani, namhlanje ngizomemezela ukuthi kulelo jele you are breaking free. Manje mawubo ithi njengenyonogibeli lwabaqophi ugibelo waphukile thina saphumule. Siphumule bazalwane, izinto ebekade zisibamba asanamandla, izinto ebekade zithi asindawo zizomangala, babone siqhubeka. Abantu abacabanga ukuthi sihlele endaweni eyodwa bazomangala, babone amaleveli ashintsha, babone siphakama, babone ukuthi asekho kule leveli abasidine kuyona. Abanye basasi ngabantu abahlala bacala njalo, kepha namhlanje izinto ziguqukile. If ukade ungaboni, if ukade uyimpumputhe, inkosi ikhona ukuthi bese wena yabona, so that you may see. Glory be unto Jesus. Isono masikhona bazalwane senza ukuba singaboni sibe yimpumputhe. Isono kuba ngathi kumnandi ukuhlala esonweni, uya-enjoy. Hallelujah. But the day ukhululeka, it is the day la ubona khona ukuthi I wasted isikhathi sami lapho. Ngiqaphele into ethi umhlaba kumnandi emhlabeni. Kunabantu abasuka la bayoyifunela nje kumnandi bengayi ukwenza ezinye izinto. Bahlale kumnandini bathi kumnandi, but I've also discovered ukuthi umuhlala nenkosi the very same kumnandi ongakuthola ngaphandle. Inkosi inabo kumnandi, and the inkosi uzubona ukuthi ay man kumnandi kakhulu la kunokuthi ngitholakale
kwenye indawo ngoba kwenye indawo ngenzeka ngiswa amabhodlela kwenye indawo ngenzeka kwenzeke lokho phathi uma ngisekukhona lenkosi kula yonke into ipheleliswa khona ngoba nomoya wami phansi the Lord uyafika azothi pick me up angiphe ama jump start kamoya noma kubonakala ukuthi akunana inkosi iyafika izobonelela ivale izimo zami bese ngiyabona ukuthi kahle kumnandi uhlale enkosini ngoba namehlo ami uma bekade avalekile ayaqala avule kube khona izinto ezambulekayo kimina kube khona abantu esengibabona ngendlela ehlukile bengibacabangela ngenye indlela ngithi awunkosi kanti ungibonisane ngoba kunezinto inkosi ehamba kwambulele zona bese uyayibona. When Christ afika wenza ukuthi ongaboni bese uyabona. Hallelujah. Hallelujah. Uma uba oppressed because isono senza umuntu abe oppressed. Hallelujah. Ngibukela lapha ku Facebook omunye uthi sonke siyagula nethi hlubena ama-ward. Hallelujah. Uveza zonke izinto ezibamba abantu uyaveza lapha. Hallelujah. Khona ukugembula lapha khona amapilisi khona ama-drink lapha uthi khona abantu nje sonke nje sibambele kulezi zinto sonke usho njalo uthi all of us are sick, all of us are oppressed ngentity, but when Christ comes uletha freedom kulabantu aba-oppressed. Abanye abantu abakwazi ukulala ebusuku ngoba kunezinto ezibahluphayo, but ukufika kwaKristu wenza ukuthi let there be peace. Uma isimo la kukhona itemoyo la khona ungahambi kahle kwezinto uKristu umefika he brings about peace. Hallelujah. Phakathi kwaleso sivumo uKristu uletha ukuthula. Ngiyathanda ke izwi lenkosi ngoba uthi uJesu ukufika kwakhe ngize la ukuthi ngizomemezela ukuthi bonke abaqindezelwe bayakhululwa. Bonke abasemajele bayakhululwa. Bonke abangaboni bayabona. Bonke ababanjwe izinto ziyabathethela, izinto ziyabayeka. We are moving bazalwane sisuka ku point A siya ku point B sihamba nenkosi ngoba umoya wenkosi uphezu wethu. Umoya wenkosi usigqokile ukuze siphumelele. Umoya wenkosi usigqokile ukuze sidlulundele. Umoya wenkosi usigqokile ukuthi nalaphiwa angenwa khona singene sibe phakathi maqeda kubonakala ukuthi laba abahambi bodwa but laba bahamba nenkosi. Inkosi uNkulunkulu unako. Uthi uJesu izomemezela unyaka omuhle wenkosi. I have come to declare the goodness and the mercy of the Lord. Hallelujah. Unyaka wakho lo wokuthi uhambe nenkosi. Inkosi ikuvulele
labo ucabanga ukuthi angeke uze kuvuleke khona. Glory be unto Jesus. Unyaka wakho lo ukuthi inkosi ikukhumbule. Unyaka wakho lo ukuthi inkosi ikuhambele. Unyaka wakho lo ukuthi inkosi ibheke ngakuwena. Unyaka wakho lo ukuthi inkosi ibheke ekhaya lakho. Kade ngikhala, kade nidlule entweni, kade nibekezele, kade nikhuleka nibona ngazuthi inkosi ayizwa ayiboni, but namhlanje inkosi izoletha ifreedom ukuthi lezo ibopho zeminyaka ziyaqashuka. Labo abaphansi bayaphakanyiswa, labe kade bakhala izolo bazohleka namhlanje. Inyembezi ziyanqamuka, usizi lonke liyaphela, izinto ziyaqala ziyenzeka, ifavor iyakulokhetha la ukhona. Bazofuna wena, bafune igama lakho, bafuna into wena okwazi ukuyenza, bazobiza wena. Unyaka wakho wokuthi uhambe nenkosi, kuzoba khona ushintsho olumangalisayo. Sengigcina ngiqaphelena yinto bazalwane. Sometimes thina siya self sabotage, sometimes yithi esivimbayo. Hallelujah. Sometimes uNkulunkulu ethu ufuna ukusebenza njengoba ufuna ukusisa, bese kuba wena othi hayi mina. Amen. Othi hayi ngathi mina le ayingifanele. Ngicela ukuthi kulonyaka ungayenzi kanjalo. Hallelujah. Ukubizwe ema-ofisini amakhulu, hamba ngesibindi uthi vele babone mina. Ukuthi into awuyazi so uyobona phambili. Sonke sifunda ngendlela. Hallelujah. Ungazibisele kumva, kanti uNkulunkulu sekabiza akuphushele phambili. Ngizothi kuwena namhlanje, arise and shine, for the glory of the Lord rises upon you. Isikhathi lesokuthi inkosi ibonisa amandla wayo kweyakho impilo. Nokuqhamuka endaweni phansi, uNkulunkulu uzophakamisa, ngoba kakade vele uthatha abaphansi abamikise phezulu. Udinga ukuthi wena uhlale umthemba, uba humble under his mighty hand. Ngesikhathi esifanele yena uzakuphakamisa, ngoba kulesikhathi uzokhulula nakwizinto ebekade zikubambile. Sizomemezela namhlanje ukuthi zonke lezo zinto ziphelelwa amandla namhlanje. Ngesikhathi date yazo namhlanje, amakhanda ethu ayaphakama namhlanje. Konke okulahlekile uJehova uyabuyisa namhlanje. Hallelujah. Awupheleli la. Ungalenzi iphutha lokucabanga ukuthi this is the end. Amen. This is just the beginning. Uyazi, in life ngiqaphelena yinto. Ngiqaphele ukuthi kuyenzeka ushutshulwe, kuyenzeka kuthathwe izinto, kuyenzeka kuthathwe konke, kuyenzeka ukuthi mawubuka ubone ngathi you are being broken down. But ngiyathanda izwi lenkosi ngoba liyabuyisa ithemba lithi noma ngaphandle kubukeka ngazuthi siyaphela,
but phakathi senziwa sibabasha. So angithuswa ukuthi wena uthi mawudlule endlini yami ubona sihwayile ngaphandle, ubone ngazuthi vele ibonda bekade liqeqebuka, ubone ngazuthi sekuphelile ngale khaya lami, ngoba wazi wena ukuthi sihlele ukwenzani thina singaphakathi. Awazi amapende sesiwathekile ukuthi siyoqala kabusha, sipende kabusha ikhaya lethu. Awuzuphela la ukhona. Hallelujah. This is not the end. This is not isiphetho sakho, but God will elevate you. God will set you free. Hallelujah. Kuyenzeka uthole a crown of thorns njengoJesu. Uma ngichaza mina kancane nje bazalwane the crown of thorns esekhanda lakaJesu, ukuthi uJesu why it was important ukuthi afakwe a crown of thorns. It was because kune resemblance ebefana kuba sithole ukuthi uJesu uyini, uyinkosi yamakhosi, and inkosi yamakhosi ifaka a crown. So why uJesu bamnika ngoba ufunda iBhayibheli alithi iselelezi ngapha ka left nangapha ka right bayifaka ama crown. Hallelujah. But when it comes to Christ lithi iBhayibheli bakhanda umqhele wameva bawuthatha bazobeka ekhanda lakhe. Hallelujah. Why babeka umqhele wameva? Why a crown of thorns? It's because bebalekile ukuthi aqala thole the crown of thorns ukuze izothatha ama measurements ekhanda lakhe, ngoba uNkulunkulu bekamlungisele a crown of gold. I hope I've seen this call. Siyaphila. Babe umqhele wameva ekhanda lakhe ukuze umqhele wameva uzothatha imeasurement yokuthi masefika icrown yegolide fanele ibe ngakanani. So uNkulunkulu sometimes uyavuma babeka umqhele wameva, wena ungacabanga ukuthi hayi kusho ukuthi kuyaphela ngabe, kanti man lo mqhele uzothatha imeasurement. uJehova uyavuma abantu bahluphe bathathe bafake etilongweni. uJehova uyavuma abantu bavala amehlo akho bangeke uphinde ubone, kanti uyabuya uJehova uzokhulula uzokhipha akuyise ndawo engcono. Awushaywa ngokushaywa, ushaywa noma uhlushwa ngoba khona la ulungiselelo luyakhona. Kunabantu bazalwane mina ngabashumayezi, but kunabantu engengikwazi ukubashumayeza. Hayi ngoba ba difficult, labo bantu bayashumayezwa ubani? Uwe. Hallelujah. Ngoba like shumayele, we don't just preach. Hallelujah. Amen. But ushumayela ngoba kunendawo uJehova akudlulise kuyona wena. Makakudlulisa lapho ukuze uphathe umyalezo othile. Lowo myalezo owabantu othunywe kubona.
ibona abantu abazokuzwa kangcono. Bonke laba abanye ngeke bakuzwe kangcono ngoba awuthunyiwe kubona. Ingakho uJehova asikhandela ama-experience angafani ukuthi wena le day uqala ukukhuluma uthi ngibona uNkulunkulu angenzela 1 2 3 kube khona abantu abazongena ku-attention bathi nami ngidlula lapho awungitshela udlule kanjani uthi ngimbonile uNkulunkulu angithwala bese nayithemba liyavula. Mbonge ngabona konke odlula kukhona laba othunywe kubona. Angifuni ubheke kakhulu ukuhlushwa kwakho, angifuni ubheke kakhulu ukuthi ngifakwe ejele, angifuni ubheke kakhulu ukuthi bekade ngithunjiwe, but buka ukuthi uJehova yini icebo lakhe ngoba akakudlulisi esimeni, akakudlulisi entweni, ingekho into ayihlelile. Ukhona uJehova ahlelile, ukhona inkosi ezokwenza empilweni yakho. After sewudlulile, after sewushayile, after sewujikelwe abantu, after sekwenzeke konke bakhalisa, khona la uyakhona. Khona lo efanele ukuthi amkele your message. Don't lose the message. Hallelujah. Don't lose the message. It's all about what is your team. Glory be unto Jesus. Amen. What shall we say? What is your message? Ikhona le oyiphethe. Abantu mhlanga isizwe. It means your message. Hallelujah. Amen. Don't look at the page, but look at the message. Ubuka ukuthi uJehova ukhanda ini, uJehova wakha ini, isuka la iya kuphi. Glory be unto Jesus. Amen. God will set you free. Jehova uzokukhulula, uJehova uzokuvulela iminyango, uJehova uzokubusisa, uJehova uzokuhambela. Phela yena ubayeka abantu. Suke kubona ngokuxokozela, focus on the Lord. Ngasuthi lesikhathi samanje mntaka baba sengiyaqeda, ungezwa yena ukuthi uthini. Athi ohlabelela icilongo yifuna inkosi eksithekele. Athi uhlole umoya usemthandazweni. Athi wazi ukuthi uJehova uzokuhlola. Athi nalokuhlola ungabokusola. Athi umdumise njalo nasenhluphekweni. Umfuse uNkulunkulu, umfune umlalele ukuthi bakuthini kimina ngalesi sikhathi. Maqedwe uhlale kuloko. Bayeka abantu usiyeke izinto zizodlula. Konke kunye, it is nothing but just temporary. It is passing. This is not the end. This is not the end. Rest assured. Next week asekho lapho. Sesihamba kwenye level. Sesihamba kwenye dimension. Abantu abasidilela street bayemangala ngoba it is no longer us. Singaphakathi nasonke bazalwane.